Kunconywa omacekeceke abasha okuyiqembu eliphethe umshovo-gazu nomanqoba eliyifikelayo emculweni. Omacekeceke abasha yiqembu elingaphansi kwaMthandeni Igcokama Elisha umfowakaManqele. UMthandeni Manqele ushawele izandla ngokubuyisa leli qembu. Phela leli qembu noma lilisha lalikhona phambilini kodwa kwakungomacekeceke nje kuphela njengoba libuyile libizwa ngomacekeceke abasha. I-albhamu yaleli qembu iphethe ama-hits kodwa khona ehamba phambili kunawo wonke. Ubulawa yizinsizwa, ngoba insizwa isona esilwa nazo. Ngoba umthakathi sengimedlule ngiyantshela babe, ngingakithi bedlezinye ngiyantshela babe. Sobulawa yizinsizwa, ngoba insizwa isona esilwa nazo. Ngoba umthakathi sengimedlule ngiyantshela babe, ngingakithi bedlezinye ngiyantshela babe. Awu mina ngithi ngiyantshela babe, Ngingakithi bedlezinye. ngiyantshela babe. Ngingakithi bedlezinye.